Ayikho into ekuhlungu njengokuthi ukholwe futhi ukholwe kakhulu kodwa futhi uthola ukuthi awazi ukuthi ukholwa okwani. Abantu lento yokukholwa isikhathi esiningi baye bengazi ukuthi eyani. Ngeke ngidabuke nje ngizwa nomunye ethi awu noma ungakholwa kanjani kodwa mawuhlupheka nakho lokho okukholwa kusho ukuthi akukho lokho okukholwa kwakho. Ngivele ngibone nje ukuthi lo muntu akazi ukuthi ukukholwa okwani. Baningi abantu abanaleyo nkinga abangazi ukuthi ukukholwa okwani. Ababeyitshela ukuthi nje ukuphila kahle futhi okokuceba. Lento yokukholwa ijule kakhulu ngoba ukukholwa kusuke kungekho mayelana nempilo enhle yasemhlabeni. Baningi abantu ababeyitshela ukuthi uNkulunkulu umdinga ngoba nakho usenkingeni. Kunabantu abahamba ngisho amabandla amasonto kodwa bengayele khona ukuyokholwa kodwa bayele ukuyosizakala. Omunye uthola ukuthi uya ngoba nakho egula. Bakhona-ke abantu abazi ukuthi nje uNkulunkulu umdinga ngoba nakho usenkingeni kuphela. Kodwa ukukholwa kuyafuna ukuthi ukwazi ukuthi kuyinto ejule kakhulu ngoba ukukholwa kusuke usebenzela umphefumulo, usuke usebenzela umoya, usuke ungasebenzeli inyama le. Ngoba inyama le esikuyo ingesikhashana kodwa kunempilo ezayo oyuthi mawukholwa usuke ukholelwa yona ngoba noma ungafa inyama kodwa umphefumulo awufi, umphefumulo uphila phakade. Ngakho ke mawusuke ukholwa usuke ukholelwa lo mphefumulo lo usuke wazi kahle ukuthi uyophila phakade awuzukufa. Yikho ke ukuthi phela umuntu ngaso sonke isikhathi mayisuke ephila nje akakucabanga ukuthi uzofa noma kwenzekile futhi ekucabanga ukuthi uzofa kodwa uye eyitshela ukuthi kukude. Omunye uthola ukuthi usasalelwe usuku lodwa nje ukuthi edlule emhlabeni. Omunye uthola ukuthi usasalelwe i-hour lodwa ukuthi edlule emhlabeni. Kodwa yena akakucabanga lokho uyitshela ukuthi nje ukufa nje into ekude.